Sanibona abantu bamapipi. Sizokhuluma nayi condom. Kodwa ke angifuni ngicabanga ukuthi ngizothi isebenziseni kwasha kwacima ngizoniphoqa cha. Ngizontshela nje ukuthi mase sibhebhana, mase sesinabisana embhedeni, sivumelene ngokufaka ijazi noma uyilendoda vele ehloniphayo ezithandayo, uthanda ukufaka ijazi. Ngifuna nje sihlale phansi sixoxeni ngalo ijazi ithanda sami. Ngiyenzile enye ivideo ngesilungu, kodwa le ngifuna ukuyenza ngesizulu. Ngicela nalabo baba laba bangalithanda ijazi, engathi baba ningalithanda ijazi ukuze ningabi namapipi alumayo, amapipi enezinto bese niyahamba niyochatha nicinga imbiza, nithi umhlume, nithi kwasha kwacima nje cha. Ngoba phela amadoda esimanje namadoda lawa akaZulu akudala, nifike nihambe nenze ucansi ningayifaki icondom bese nigijimela uchatho. Ipipi ke selo njoba nenkinga yepipi lize lalelani. Ipipi sometimes lize likuphoxe selikwenzela imlingo ongayi-understand usufuna ukubhebha manje ipipi liganga ngawo. Yazi ngobani? Ingoba nithi nezifo zocansi nigijimela imbiza. Nithi umhlume. Kanti akusiwo umhlume ngoba ufuna ukufaka icondom. Angazi ke thana zami ukuthi uba wantshela ukuthi ucansi alukho mnandi bengabe ungayifakile icondom. So wena uncamela ukuthi udliwe uchaso nje. Uncamela ukuthi wena uphoxe ipipi kule minyaka elandelayo because ezinye izifo zocansi uzochasa vele bese uba right. Uyitshela ukuthi wena u-right. Kanti kusakhona ubona ipipi selikhathala, ipipi lakho nje asazwana ukuvuka. Ipipi lakho atsabhebha nje kahle. Yabo all understand. Uze kulama products ami neCongo Dust uyigcoba lapha kwepipi 170 rand. neCongo Dust ukuthi uphuze ukuchama ukuthi uyashesha ukuchama. Ugcoba iCongo Dust yami vele nje yonke. Uthi uthenga impesi 130 rand. Uthi uthenga impesi yami uyayiphuza ipipi lisi njalo phone. Bese nithi products ama isebenzi. Kanti yazi inini nivele nifuna ukuhamba nibhebha nifaka ipipi lapha, ufaka ipipi lapha, ufaka ipipi lapha ungafuna ufaka icondom bese uthi hayi isifo socansi hayi lama products akha wasebenzi mina ngiwezo. Ngeke vele uwezo ngoba unesifo wena sango 1910, wena unesifo wena sango 1994 mhla eSouth Africa siba nenkululeko. Akucabanga ukwenza la kanjani leyo. Wena unesifo sa 2010 ka 2002 mhlawumbe yabhubha. Usanesifo salapho sebashona ngishawashona abantu bolala nabo. Kuthiwa abanye yoza kuthiwa nengculazi ngababikho amaphilisi bashona. Wena usasena leso sifo lokuthi hayi imhlume ukuthi cha isifo socansi nje ngoba ubalekela lo. Layelani ke mfuna uxoxa lokho sixoxe nje madoda sumadoda noma nje amasende ngingenawo. Thana zami emadodeni uma kuwukuthi ushayela ingquza ngaphandle uyitshela ukuthi nje yazini ngifuna ukuyigijimela le ngquza akuyona ingquza engizogxila kuyona. Ngikhuluma ngereality. Angifuni umuntu ozothi nonke upromote bahambe bayodla. Ngikhuluma ngereality. Ngifune ngikhulume ngento engeke ngikhuluma ngereality. Mase nixoxa senihlethe nithi niyodla ingquza ngoba phela ngifuna ukusidla nisitshela ukuthi niyasithanda kanti niyadlula. Uyazi vele ukuthi uyadlula. Yini efuna ukuthi ofuna ekwenza ukuthi ufuna ubhebhe ungayifanga icondom? Yini efuna othi nje khona lakho ucabanga ukuthi cha la ingquza ngifuna ukuyidlulela nje bese ngiyadlula. Bangaki abacaba njengengawe ukuthi badlule lapha? Bangaki? Mhlawumbe nje lonke leli sonto benginabantu abawu3 abawu4 abafike bathi bayadlula ngavuma. Nawe uyafika ukuthi uyadlula. Angandaba ke ukuthi uyibhinca ushawa kephi. Uma nje uyinsizwe ezithandayo eziqhenyayo uzofika nje udle ngecondom. Kodwa ke angizile ukuzofundisa ngalokho. Indaba enguyo eyokuthi bafethu manifaka icondom niyasilimaza ngoba niyifaka niphuthuma. Musana ukuphuthuma ngiyazi uqhanyelwe nasi isibumbu uyasibuka sihle sishefiwe ngoba sishefiwe ufuna ukungena ehlathini noma kuthiwa kanjani. Nansi ingquza ibekiwe la uyabona usufuna ukungena. Ngicela uthathe isikhathi mawufaka ijazi. Uma ulifaka ijazi walifaka uhalf lama njenganathi indandatho yami le ngiyifakile. Lama kanje angithi wena uyachatha wena ucasela ukuthi khani uzobhebha isikhathi eside chame wena anisicabangeli thina ukuthi asifuna ukuchama. Mawukuthi ke siya enjoy siyachama nithi ingquza imanzi niyastida asazi embhedeni senze njani fanele senze okufunwa yini. Nibuye nithi hayi la ingquza ibiyomile kodwa anjwayele ukhala ngokoma. Yingakho ingenza abantu sizingxishela ama-alarm zifuna ukunijabulisa. Kanti ocansini kumele nami ngibe manzi, kumele kube nophaxaphaxa. Kusho ukuthi ngiya-enjoya wena umuntu wesilisa, kusho ukuthi ngichamile. Kodwa sichami phela siyasaba. Sisilala nani sibe sicabanga inyoni zethu kuze singachami ngoba uzothi ingquza imanzi kunomhlume kufanele ngane ichama ifuna ukuyokhishwa amanzi. Akusiwa amanzi ngichamile. Ungichamisile. Asikho ke kodwa lapha sibuye insize la. Nina ngikwazi ukuthi romance okokuqala.
nithi imqala iyababa ngiqamba amanga ngoba nje nihlale nifuna ukuba ne-excuse hayi yababa umqala awuqabulanga ngithe-legend imifika uyayigezisa isegezile-ke ngoba aniwuqabula umqala mangabe ngasikhathi ipipi lingene engquzi umqala wakho kumele ube la ama-lips akho kumele ngabe ayangiqabula kumele ngabe uyangihlebela ey'ndlebeni hhayi ukuthi lokhu uphefumule engathi ushawa nge-CPR ulokhu ushaye nje umphefumule engathi uyagijima ushaya imarathon emnyango lokhuza qabula la uthinte nangezandla ukuze kuzoba manzi nina-ke nenza leli phuthu uyalifaka ikhondomu ijazi usulifake seliwhafu usuyenza ku-dry nalento le ewuround la ipipini yakhe iyangilimaza angikhathali ukuthi usokile kodwa iyasilimaza lento ukuthi mangabe nifake ijazi nilifake nigcine la aniyeke-ke futhi nanokuthi ningafuni ukuthi abantu besifazane bahlale benamajazi ibaluleke kabi heyi bachisa abantu besifazane badlwela ngaphandle funa ukuthi ngenzeni bebambe number 2 kubalulekile ukuthi umuntu wesifazane abe nalo ijazi ake kuthiwa nifuna ukushaya lento yokuthi ayi seniyihappy hayi besephelile amakhondomu noma bebaphelile bengasekho usekhulelwe ingane ubungayifuni angithi kwenzeka kanjalo usuka ney'ndleko obungayidingi ngemomentana nje so naye kabe nawo uhlala yedwa musuku lokhu uthi ukushithi nilala nabantu ngoba ngifica usungayithembi indoda ukuba insecure vele uma ukuthi uqansa ulishayi kahle vele uma ukuthi awumphethe kahle uzocanga ukuthi khona abanye bamenzayo wena nje ususuka usuba insecure umuntu nomuntu akhathalekile wesifazane akhathalekile wesilisa kumele ukuthi makabe nejazi so manje nifake ijazi okungcono ikhondom ayilenge lapha phambili you understand lokho ukuthi uyidonse lapha phambili ibe nespace esikhulu but la ayigcinela izansi lo muqa nje idonse uyiphushe uyithi izifike la ezansi not ukuthi ifike la phakathi nendawo ngoba iyasilimaza seshaw round 2 round 2 angisijwayele ukuba mude uba mude round 2 uthi umude round 2 unjalo bese kuthi kuba dry mase noma ngabe kuthiwa njani lifakile ijazi mase ku dry nize sifuna nithi nina kanje ngoba ayikwehlisa umoya nivele nifaka amathi ayithenyenyisa njengaleyo futhi ngiyazi ukuthi ayikho into ebuka ama-vitamin esathi inameke engquzeni ayikho into ethimisela ingquza ngamathi ayikho amadoda la niyayithanda nibuka ama-vitamin nina nithenga amafutha ngisho olive oil uright olive oil ekushayeni indlaba kodwa sobuye ngenze enye ividiyo yendlaba nithenge i-lubricant niyalubricate-ana uyalubricate ayikho into lesathimisela ingquza ngamathi ayikho into enye esayinyanya ngaleyo ndlela la ukuthi uzothi unyanya ngisho kwaye mina ngumuntu wesifazane upinkuzela amathi nawu-ke uround 2 ngoba uyadonsa fanele sesifake kunzima ngisho ngakuthiwa asilifakile ijazi mase sekhona uplastiki-ke odry usulokhu ungikhuhla ingquzu into eyenzakala ukuthi sisiqeda ingquzu yami isuke isivuvukele wena uyitshela ukuthi hayi ngimbhebhile ngiyakwazi ngisho ukuhamba kwasha kacima cha akusiwena ubudry nekhondom engilimazile akusiwena iyona into singakwazi ukuhamba akusiwo umsebenzi owenziwe wena nize nishaya isifuba hayi thana zami ngicela ukuthi mase sifakile ijazi ulifake ulehlise umuqa uzubela ezansi udonse kakhulu lapha phambili awusadonseli ispace sokuthi masuchamile cha usudonsela nokuthi ikwazi ukwehla kahle ifike lapha ezansi thathani isikhathi ngoba uthatha a day or 2 ukuthi ingquzu ibuyele esimeni makade ikhuhlwe ikhondom bakwethu ngiyayicelela nje lapho majida ukuthi mase senza lezi zinto enizenzayo mase noma niyokwenza ngaphandle nishiye intombazeni nishiye abafazi benu siyalifaka nje ijazi nakanjani ngoba phela asifuni ukuthi ubuye ipipi lakho after 5 years selinongasebenzi selinogudluzela iningi lenanzana nokuzwana nodokotela akunandaba-ke nodokotela ukuthi odokotela abathini labo basitshela nge-experiment sina sikhuluma nge-experience uyayibona loo nto leyo exactly so-ke I hope ukuthi ningizwile mase kuthi kulabo ufuna ngathi ipipi lakho lincane ikhondom ayineli ngidayisa into omkhulisa pipi umkhulisa pipi wethu guys ngoba ngathi usuyanidida khona ama-capsules ululo vele ushaye nje 2 namanzi awomu bese uthatha amafutha akhona lawo enhlale ngithi ashaye ngayindlwabo uwagcoba uwathi kanje epipini ukuze ipipi lizoyabona nemthambo izojwayela ukuthi khona into eyenzakalayo bese siba ne-herb umveva wona uyaphuzwa-ke uyawubilisa nje lezi zinto izinto eziwu-2 ezenza umsebenzi owodwa ama-capsules afakwe i-herb phakathi yabo umveve uyawubilisa uphuzo but uma ukhetha ama-capsule uthenga kuyikhombo i-capsule 1200 ihambisana namafutha also nayo umveve uhambisana nje uwodwa i-herb leyo oyibilisayo uyiphuza nayo 30 days njengoba usuke uphuza i-capsule kuhlukene ukhetha okodwa ukuthi kuphi wena ofisa ukukusebenzisa kwezinto zo-2 1200 kwi-comment section
ngiyayifaka inamba zama-distributors. Uma ingekho i-distributor eseduze nawe, let's say use-KZN, u-under KwaZulu Natal, but akekho umuntu osedolobheni lakho, fonela noma ngabe imuphi umuntu okuleyo province. Use-Free State, akekho umuntu ose-Free State, fonela umuntu ose-Johannesburg, bazokupostela ngophepha ama-distributors bakwethu kwi-comment section. So-ke, I hope ukuthi sithando sami ningizwile, nizophepha kahle, nikwazi namaphepha ukuthi abe right, aswapike amathi. Siyenza nje ijazi mangabe silifaka sifaka ngendlela e-right. Angithi ngikubalile kwama-flavor ukuthi not wonke ama-condom abantu besifazane ibaphatha kahle. Ngikhohlwe kusho lokho. Not bonke abantu besifazane i-condom imphatha kahle. So, omunye uzothi owesifazane mina ngiyithanda ayingiphathi kahle. No, shintsha i-brand. So, kunina madoda umuntu wakho mbuza ukuthi baby a-right yini lamajazi. Ungalokho ubuza ukuthi wake walala noba ngawo wazi ngani akusikho kwakho lokho. Angithi ubungekho ngaleso sikhathi nama ngifuna ukwazi ukuthi wena wazi indaba uthandele ubukade lala noba ngayo. Ungayibuza into engadingakali, into engenasidingo. Uyambuza baby makhona makuphatha kahle. Akutshela ukuthi yipi brand mayazi ukuthi yipi brand. But ayikho lento ukuthi condom mina iyangilimaza. Imikhona iyakulimaza bese niba nengane ningayidingi. Guys impela imnandi. Nithanda nanebhodlela. Ibhodlela nithanda kabi. Mangithi ibhodlela ngikhuluma ngotshwala. Nifela phekwe ibhodlela, ibhodlela ematshwaleni baze bathwale ibhodlela. So akwazi ukuthi ungathi wena economy yakulimaza, awuyazi nane e-writing. Wena ninyezwa ijazi bese kwenziwa kanjani. Uma uyindoda nje uzazi ukuthi awakafune ngane naye, right ufuna ukuqhubeka nempilo yakho, faka ijazi imbuzo ukuthi iliphi elingaba right. Uma kuthi ayikho, hamba wathenga noma be4, ubese akhetha ukuthi yona yipi ezoba right. Nibe right ke nisebenzise kahle ijazi.